Big Zulu sithenjwa mfokanene. Bengilalele ulive wakho laphayana Nkabi. Uchaza ngokunganami kwakho ngendlela uMthandeni akhuluma ngayo in public. Ngixakayo-ke ukuthi usukhohliwe yini ukuthi wena wathi uMthandeni akakubhadaranga imali yeParis. Kodwa ulwa uthi imnandi imali yeParis uzofisa ukuphinda enye ingoma uMthandeni. Ikweni wena weza la emphakathini wathi uMthandeni akakubhadaranga imali yeParis. Angitholanga ushisente washo njalo. But ulwa uthi imnandi imali yeParis. Wena Big Zulu into othukela yona uthukela ukuthi uyixhobi. Ufuna ukungena empini kaMaskandi ongangene kuzo. Ekweni wena ungaculi uMaskandi futhi ungasiyo lengxenye yoMaskandi futhi ungelutho kula kuMaskandi. Yabo. Wena uyi-artist ye-hip hop, umphathi weKabi record, la kuMaskandi awulutho. Wena Big Zulu into yenza abantu bakuthuka. Wakhipha ulwa wacula noMthandeni. Jiki wena usuyagijima uyocula noKhuzana. Leyo nto leyo yakha sisithombe. Kuleyo album leyo awuyicula noKhuzana. Kunezinto ezishiwo uKhuzana zashiwo nguwe uMthandeni. Ememeza laphana ethi wathi Big Zulu, wathi Big Zulu. Azange wena uze wenza ulayo uzoclarify lento leyo uzochaza nokunganami kwakho ngezinto uKhuzana ayishoyo athi wena uyishiyo uMthandeni. Uma uMthandeni esekutala wena usuyakwazi ukwenza live abade chaza. And into enyanyisayo ngalo live wakho ukuthi ungani uwenze after uMthandeni ekushayile lapha ku record of the year. Uthi uMthandeni mangabe eshawuba imbayi lapha wena usuvukwa yilukuluku manje usufuna ukuzogonywa. Ungagonywa ingani konke awuhleleleni. Ufuna ukuchaza manje ukuthi ulwa uno DJ ulwa uno driver ulwa uyabhuka kwabanjani. Ungayichazi ngani yonke lento ngalesa sikhathi sisebhizi ngeParis. Manje siphumile endaweni zeParis sibhizi ngeGucci umusic video weGucci usuwenziwe. If ngempela uMthandeni ubebed kwenziwa yini mase sisebenza noma hu bese zonke lezi zinto ezibengenzeki isikhathi sisebenza nolwazi zenzeke imali ngokusebenza noma hu. Lesikhathi uMthandeni ufuna ukwenza umusic video weParis awenzekanga. weGucci usuwenzakele ayikaqedwe 2 months ikho. Ebese wena ufuna ukuyiveza umsuka lapho. Akusuye uMthandeni okwenza ungabe umsuka. Indlela izinto ezenzeka ngakhona sikuveza wena ungekho umsuka. Because lesikhathi uMthandeni ecula nolwa abakhonanga ukwenza music video. Lesikhathi uMthandeni ecula noma hu sebekhonile ukwenza music video. Lesikhathi uMthandeni ecula nolwa wathi wena uMthandeni akakhokheli. Lesikhathi uMthandeni ecula noma hu uthi uma hu sekusayiniwe amaphepha futhi uMthandeni uzowamkhuphela ngo-15% imali kuma-splits because ingoma yayipromote. So lezi oyikhulumayo wena azibuyi direct from uMthandeni but thina masibuka njengesibuka la sithi awu lokhu ngapha bekungenzeki ngapha kuyenzeka kwenziwa yini. Ungani uMthandeni bekunzima ukuthi enze izinto ngendlela eright ngesikhathi esebenza nawe nolwa. Why mase sebenza noma hu sekwenzeka izinto ngendlela eright. Stili ngizafuna ukuthi uMthandeni obhedayo lapho uyabheda badlana uyabheda. Leyo angeke izishike. Wena badlana wahamba wacula noKhuzana. Emva kwalokho uKhuzana wakhipha ingoma. Wathi wena uthe wathi uMthandeni. Wathi wena wabhala ipost wathi hayi gaza ngishongo lezo zinto. uKhuzana isho comment wathi nginobufakazi. Wena wayidelete ipost. Usho ukuthi wena vele uyixoki uyakwazi ukuthatha indaba zeKabi record uyexoxa nediqa especially ezayithi uMthandeni. So that idiqa lizokwenza utrack 9 libanga umsindo ngalendlela yana. Ebese wena ungabuyi uze la ku-social media uzoclarify. Angazi uma idiqa mhlawumbe la kupheqa yini usabanga. Kodwa ke into okumele uyazi Big Zulu noma ungachaza kanjani asinamsebenzi nama-statements wakho thina sizocabangela ngengqondo zethu ukuthi wena uyabheda. Mangabe ungabhedi ungani manje wena sewufuna ukuveza unganami kwakho ngezinto uMthandeni ayishoyo. Uma uMthandeni esewine i-record of the year
waphinde wabizwa kuma-interview yokhosini wena usufuna ukuveza into e-wrong ngomthandeni nihlangene nedibhayithi elifuna ukwenza ulive ikhulume ngokhozi kusho ukuthi nina senikhande iskimu manje sokuthi nilwe nempumelelo kamthandeni idixwa lesikhathi enominate lathi i-award ikhandela umthandeni manje ukhozi ushintsha imithetho yalo yengoma ehlukanisa unyaka idixwa selifuna ukwenza ulive ikhulume ngokhozi nalithuleleni konke lokhu kungakhulumi ngokhozi angithi niyaforsa nifuna ukuhlala nikhwabanisa lenziwe ngendlela wrong